Njengoba ulwazi kaNkulunkulu lubanzi lujulile, akekho umuntu ongaliphenya. Yabona inkulumo yomuntu iyamveza ukuthi ufunde kangakanani, and nokuthi ukephi uma ngabe ekhuluma, ngoba uzwa iphimbo lakhe, uzwe amagama awakhethayo ukuthi amagama anjani, uzwe izinto eziningi ayisebenzisayo enkulumeni yakhe ukuze umthole ukuthi ukephi ufunde kangakanani. Ngifisa la ukuveza ukuthi akulula thina uNkulunkulu ngomqondo wethu sim-understand nakancane, ngoba ulwazi lakhe aliphenyeki. Ngisho ney'ngilosi ayikwazi ukwazi wonke umqondo kaNkulunkulu ngoba iy'ngilosi nje zidaliwe, kodwa uNkulunkulu uNkulunkulu siyazi ukuthi uma umuntu emthanda ngeqiniso uyakwazi lowo muntu ukuthi uNkulunkulu ahambisane naye, not really ukuthi uyam-understanda yena wonke, but uyahambisana naye. I remember once ngisadukile, I thought I understand, no, I know God, kodwa ngalesa sikhathi uNkulunkulu ngangam-understand ngoba ngangidukile. Kodwa-ke kuthe ngithi Nkosi, I surrender everything to you, uNkulunkulu started ukuthi noma ngabe ngiphambuka endleleni, noma ngabe hlasipe ngingaboni, noma ngam-understand, kodwa yena uyangihola. Ngiqonda ukuthi uma ngabe umuntu engamsave uNkulunkulu, ngeke uNkulunkulu amsize lowo muntu ekuthenini endleleni ahambe aqonde, lowo muntu uzoduka endleleni. Uma kodwa umuntu ethe I surrender everything to you Jesu, ngiyakwamukela njengenkosi nomsindisi, noma ngabe lo muntu ezohamba leyo direction e-opposite, kodwa uNkulunkulu uzoyiguide iy'nyathelo zakhe to the right path. Hayi kodwa ukuthi lo muntu am-understand uNkulunkulu, ingoba uNkulunkulu lo muntu menzela umusa ngoba naye uyamkhonza. Yes, ukumlandela uNkulunkulu nokumlalela uNkulunkulu kukwenza uNkulunkulu akukhombise umusa wakhe, kodwa hayi ukuthi wena am-understanda. Yabo nje nami njengoba ngikhuluma ngoNkulunkulu iy'nsuku ey'ningi, bayitshela ukuthi abantu uNkulunkulu ngiyam-understand noma uNkulunkulu ngiyamazi. Kanti nami uNkulunkulu ungibulela lokho angibulela kona, kodwa hayi ukuthi ikona konke. It will never come close to the deeper revelations uNkulunkulu anawo, okusho ukuthi it's a tiny drop elwandle, ulwandle lingakanani-ke i-drop uma uzoyithela olwandle lingakanani, okusho ukuthi lo uNkulunkulu angibolela kona kuncane kangako, okusho ukuthi uNkulunkulu ujulile kakhulu. Asike sibone-ke abantu esifunda ngabe eBhayibhelini, abaprofethi abaningi babekhonjiswa izinto ezisazoza. For example, uJohane kwisambulo wayembulelwe izinto ezisazokwenzeka nezenzeka ey'mbulelwa uyena uNkulunkulu. Abanye abaprofethi esifunda ngabo kwiTestamente endala, uNkulunkulu wayebambulela ngezinto ezisazokwenzeka nesezenzeka. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uma embula ngezinto ey'julile, lezo zinto zibhalwa phansi. Inhloso yakhe ukuveza ukuthi he is not selfish with wisdom or knowledge. He is willing to give wisdom and knowledge. Kodwa hayi ukuthi lo muntu lo ombulelwayo uworthy or ungcono kunabanye. Mina ngazi uNkulunkulu okwazi ukusebenzisa umuntu okade ephuza ngayizolo, umbona umuntu embula ngeqiniso, eshumayele ngeqamagula, noma efundisa, noma eprofetha, noma enza izinto, kodwa lo muntu lo ngayizolo kade enza okunye. Okusho ukuthi uNkulunkulu lo iyiphi into ayifuna ukuthina. uNkulunkulu ufuna sibe nomoya wakho oyingcwele. Umoya wakho oyingcwele iwona osisizayo endleleni, osiholayo nosimbulelayo. Thina siyazi inhliziyo kaNkulunkulu, kodwa wona uthatha emqondweni kaNkulunkulu noma enhliziyweni kaNkulunkulu
usazise lokho okumele senze ngoba umoya kaNkulunkulu uthatha kaNkulunkulu usazise. uJesu washo wathi ngikakhulume ngokwakhe, yena uyakumbula ngokaJesu. That means izinto eziningi thina esizenzayo right now umoya ongcwele uyasiza ukuthi sizenzela inkosi, aphinde futhi ambule ngeminye imisebenzi emikhulu efunwa inkosi uJesu Kristu. Kodwa hayi ukuthi thina konke lokho sikwenze ngokwethu, ukusizwa uNkulunkulu. Kunabantu engithi mengifundisa abanye besheshe ukhanye kubona, ngibone sebehamba nami. Kunabanye abathatha isikhathi eside ekuthola ukuthi ngiyafundisa, ngiyabona ukuthi abanye abakongeni kahle, kodwa ke eventually bengene. Kodwa ngiyazi ngithe ngiqala abanye basheshe bangena egiyeni, kodwa ukuthi abantu abafani. Sometimes umuntu one-patience ngathi uyena umoya ongcwele. Yingakho uNkulunkulu engathemba omunye umuntu, eyithemba yena ukhola abantu bakhe. I mean, mina ngibuthakathaka ngeke ngikwazi ukunaka nomuntu oyedwa. Ngiyacomplaina nje ukuthi hayi ukudla kuyabiza, hayi irent iyabiza, hayi ukuthi kangakanani-ke abantu hlasipe abagcwele umhlaba wonke. uNkulunkulu ngeke aze athembe ingilosi noma athembe omunye umuntu, uyithemba yena, which is why ehleli kumuntu wakhe ukuze ezothi be in charge of everything. uNkulunkulu ke uyakwazi ukungena phakathi komuntu ngenxa yolwazi lakhe olujulile, umuntu amtshene kahle, engamjahi, yazi bazalwane, akekho umuntu ocindezelana nojaha nayo odlula uSathane. uSathane akagadi ekugadela ukuthi uzohamba nawe isikhathi eside. Ushaya into ewala, ufuna ukuthi wenze le misebenzi yakhe esheshayo, efast. Le misebenzi le yokulinda nokusebenza kahle ne-endurance akayifuni, ufuna le ewala, le egembula ngempilo yakho. Kodwa uNkulunkulu uyasilinda, asibekezelele, asifundise kancane kancane, sigcine sesazi izinto ngaye. Kodwa hayi ukuthi usijahile. Awukumagine-ke emhlabeni uNkulunkulu sifunda ngayo ngenye indlela. Awukumagine ingilosi indlela ezimseva ngayo, as much as zona ziyidalwa zamoya, indlela abaseva ngayo uNkulunkulu nabamsebenzela ngayo ihlukile kuneyethu. Kodwa ubheke ingilosi, uNkulunkulu uyayikhomanda ukuthi izambulo zisimbulele ukuze sizokwazi ukuqonda ngayo, ngoba i-purpose kaNkulunkulu inkulu kakhulu. Ngeke uNkulunkulu suke si-understand i-purpose yakhe, especially sila emhlabeni, ngoba la emhlabeni uSathane uyazama ukuzivimba. There were times where uNkulunkulu wanted ukuthi ngithi come to him early, kodwa uSathane wazama ukulwa nokuvimba. Kodwa uNkulunkulu kwafika la ethi sengamdinga manje usizo, sengamdinga ngempela, and uSathane lapho-ke akwazanga ukuphumelela. Kuba khona isikhathi la uNkulunkulu esondela kuwena, ekukhombisa ukuthi buka, bongabi lo muntu onje ukube bongisebenzele. Wena mase uyagxuma, ungasheshi ukuvuma semthani. Mase kufika lesi sikhathi-ke manje-ke esikuphoqa ukuthi ubuyele kuNkulunkulu. So kuba kuhle ngale nkathi uNkulunkulu ekubiza kokuqala uvume, ngoba uma umfunda uqhubeka umlandela, uzokwazi ukuthi urelaxe uma sekuza izimpi noma inkinga zakwi-future, ngoba inkinga zakwi-future zifika zinamandla njengegagasi, zizokududula uma ngabe wena ungekho ekukholweni. Kodwa uma usekukholweni uyaqhubeka ume. Yesterday bengade ngikwi-tech shop, ngilindile nje ngifuna ukuthenga. Omunye ubhuti wakhuluma ukusutha kwakhe fast-ke, ngase ngathi mina hayi, clearly ungazi. Mina beke ngiphendule kanjalo, njengoba wena usungicabangela ukuthi kusasa ngizobe sengikhuluma ngithi lo munye shuthi bayasebenzisana labantu bagade i-tech shop ukwenza ukungcola kwabo. Mase ngithi mina okay ngithule, asilo munye lesi sigxobo side, asilo munye plazi-ke futhi sa concrete. Ngiyabazi beqonda ukuthini labantu, baqonda ukuthi mina ngimbulelwe
mebethi ngine-height baqonda ukuthi ngimbulelwa ezulwini uNkulunkulu. Bona bafana ney'ngane, izinto zabo ngisheshe ngiyibambe. Methi lo ngu-concrete baqonda ukuthi lezi zinto zabo abagadla ngazo, hlasimpe amakhubalo, hlasimpe izinto abangishaya ngazo akuzweli. Nanokuthi-ke akulula ukuthi ngisheshe ngizwele ngoba phela most of the times uNkulunkulu usuke nami, especially uma ngabe uNkulunkulu esekwenza isitsha sakhe uba nawe endleleni ngoba ufuna uhambe wambula. I remember abapostoli ngale nkathi bekhuluma ngey'ndaba zikaNkulunkulu, ngiyakhumbula ukuthi khona la baboshwa khona. Uma beboshwa yafika ingilosi yamshaya ukhalo yathi vuka sambeni, wavuka shumela ngegama likaJesu leli aboshwele ukuthi ukhuluma ngalo. Lo muntu uboshiwe, and uma ephuma la eboshwe khona uyayibona ngempela ephuma, laba abanye bamkhulekisa la bekhona, bamkhulekisa, kanti ngempela vele uyena. Ngizama ukuthini? Ngizama ukuthi uma ngabe bemkhulekisa sebembona ngempela engqongqoza esengena, bayathuka ukuthi hayi mhlawumbe akusiyena, hlasimpe ingilosi yakhe kanti akuyena. Siyabachazela ukuthi kwenzakaleni. Ngithi angiveze la ukuthi ngale nkathi umuntu ambula ngoJesu, lo muntu is part of iplan kaNkulunkulu yokuthi asize abantu, ngoba ukukhanyisa ngoJesu ikona ok-unlocka nokusiza abantu, ngoba ikona futhi okukamoya. Indlela uNkulunkulu asebenza ngayo ayifani neyabantu. Abantu abakwazi uNkulunkulu ukumbona ngoba bacabanga ngendlela yabo, kanti izinto zikaNkulunkulu zenzeka ngendlela kaNkulunkulu. Khona into mina engayenza, wena uma uyenza ingeke ikusebenzele, kodwa mina ngangisebenzela. Ingisebenzela ngoba ngikuNkulunkulu noNkulunkulu kumina, kanti noNkulunkulu uyibona iyikhambi leyo nto ukuthi ngiyenze. Okusho ukuthi ngoba wena ukukholwa kwakho akukho lapho, and futhi uNkulunkulu hlasimpe ngenze ukuthi awumazi kahle, ingakusebenzeli, vice versa. Ngizama ukuvezela ke la ukuthi into ebalekile uJesu, uNkulunkulu ikhambe alazi ukuthi lona esiza abantu bonke uJesu. So ukuze uNkulunkulu ambule izinto ezijulile kuwena, you have to walk with him ibanga elide. Baningi labantu asibambe isikhathi eside uNkulunkulu kodwa abangaqondi ngayo. Pho indaba uNkulunkulu kukhona abanye abasabi ibanga elincane ambule ngokukhulu ngaye kubona. uNkulunkulu kuyena ukuthi umbula kakhulu kobani ngoba izambule zakhe kuyena. But akusho ukuthi uNkulunkulu mengimbulela wena ungcono kunabanye. Uyangibulela ngoba phela uyazi ukuthi ngeke uzuthule nalezi indaba lezi angibulela zona. Yonke uNkulunkulu asewangibulele uzophinda uhlale phakathi nazo ngoba uzoba necala ukuthi uhleli nje nezambulo zikaNkulunkulu. So kuhle ukuthi ukhulume ngale ngathi uNkulunkulu ekunikeza izambulo. Egameni likaJesu, amen.